Kuyosinda owafa kwitrend yobaba bangondli esidlonge yaze yaqala ukungena nakosaziwayo. Ithukuthele yakanonwabo inkatha emva kokuthi uBonginkosi Khanyile weMK ethe ukulanda kwayo uMavava kuluphawu lokuthi ayisenashadini. Kanti iKia Organics isaloku ibe ngungqa phambili ekunakekeleni impilo zabantu ngama-products amaningi ahlukahlukene aphekwe adidiyelwa ngamakhambi emvelo. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma, sanibonani. Isithukuthele yakanonwabo inkatha emva kokuthi uBonginkosi Khanyile weMK ethe ukulanda kwayo uMavava kuluphawu lokuthi ayisenashadini. uBonginkosi Khanyile lokhu ukusho kwi-podcast ebizwa ngeDurban Network lapho ekhulume khona uyazi uyayisa lampana. Uthi udlalela uthi kukona konke nje inkatha uthi kubona bonke abaholi inkatha isingaze iyolanda umboma kusobala ukuthi inkatha isiphelele ushadini yatabalasa ngempela ke manje kusho manje ayidiniwe yafa ayidilalela ayidiniwe yafa ithi nje akaxolisa ungakhuluma kanjani ngosikhakhane kanjani uyamazi kahle umboma wena ukuthi ungavela ukhulume kanje ngenkosi yamamboma uthini lo mfana lo akaxolise lo mfana. This is politics guys. Kwipolitiki kakhuluma sesibheka okhetheni kanjena uyakhuluma awuyincome opponent yakho uyakhuluma kabi ngomuntu owenza kahle ngenhloso yokuthi ulokhuzana ugeni political score because sibheka okhethweni manje. So uma ngempela inkatha izoba sensitive kanje hayi angazi kuyosha uNovember injani bathi angaxolise lo mfana akaxolisa ngakhuluma kanjani ngenkosi yamamboma kanje ubani wakwamuzwa ekhuluma kanjena ngosikhakhana usikhakhana akaxolise nanti udaba uphelile siyabona nenkathi yatabalasa ngomfowethu uMavava sekukutabalasa nje yabona mase uzohamba ubamba no uMavava ungixolele emkhaya siyakhala manje wena ungenela yabona mase uzohamba ubamba nje uMavava mfowethu usutabalasa kokugcina usibambelele ke idindi engekho nje itekeke izithi shula. iKia Organics isaloku ibe ngungqa phambili ekunakekeleni impilo zabantu ngama-products amaningi ahlukahlukene aphekwe adidiyelwa ngamakhambi emvelo. iKia Organics uyazi mfowethu amalokhu umuntu ongayazi iKia Organics angazi mina ukuthi uqondeni ngempela because lesikhathi esiphila kusona lesikhathi imizimba yethu econceive izinto econsumer izinto eziningi engekho right uyayidinga ukuthi ube nje nama life supplement ngizoyibeka kanjalo. Injenga nemoto imoto kufanele ihlale namafutha njalo ukuze injini ihambe kahle kufanele ihlale isayiviswa njalo ukuze injini ihambe kahle awukwazi ukufubela zonke izinto kungabi khona izinto oyisebenzisayo umzimba ekugcineni ekhamba ukhathale. So iKia Organics inama products amaningi ahlukahlukene akwazi ukunakekela impilo yomuntu akudingi ukuthi uzugule before kube khona mhlambe into ethile oyiphuzayo kufanele kube nento njalo oyiphuza ngithi uyageza every day awugeze kanye mase uthi hayi ngiright vele ngageza njengoba lokuqhubeka uphilo lokuhamba uyangcola so ingakho ugeza zonke izinsuku nomzimba ke ngaphakathi uyazidinga izinto ozoloku uyifaka ngaphakathi ukuze zikwazi ukusavisa ama internal organs. So iKia Organics is the best. Ngiyanamukela kaKia Organics naka ama-products esiniphathele wona namhlanje ngizoqala lana ngemuva sine 100% marine collagen vitamin C izokusiza ukwenzani kusiza ukuthi uglow iskin sakho ikusize umike ukuthi nenkinga amathambo aqhumayo ibuye kusize futhi kanye ne-hair growth. Bese siba ne-ashwagandha kusiza ukwenzani ashwagandha izokusiza ukuthi boost immune system yakho stress and mood lower blood pressure as well kanye ne-memory and focus increase ama-muscle strength ingakho abantu bagcine sebathi babanjani baba nonchalant zitholele yona iKia Organics. Bese siba ne-sour soap leaf extract yona izokusiza for ukuthi boost immune system yakho liver health kanye nokuthi ukhona ukurelaxa ulale kangcono ne-anti-cancer potential kanye ne-digestion system yakho. Bese siba ne-Lion's Mane Shilajit Simos izomanage i-blood sugar yakho imanage i-diabetes i-anti-cancer potential
bese kusiza ukuthi detoxe i-brain and focus kanye ne-memory booster. Ungathola lama products ngokuthi u-order via WhatsApp. Number yethu ka-WhatsApp is 079 877 4134 noma ungene kwi-page lethu kwa-Takealot uyakhona ukuthi order nakhona. Siyabonga.